Ngohlanya. Biza mina ngohlanya. Biza mina ngohlanya wena. Uzongazi namhlanje. Ngithi uzongazi namhlanje. Ngaze ngatshelwa ngumfana mina ngiyinsizwa ziyangazi insizwa ngakithi. Umalandela mfethu umalandela ngithi benginawe la last week ngihamba nomama. Ngihamba nomamkhulu umamkhulu kaMbali noThando. Wena lona ufuna ungithathela into mzana. Kanjani lapho sona yathi bese ngisela nenkingi ucabangisela nomamkhulu wabo la neToni. Namanje uzela nobaba wabo engamazi abambumbulu. Uqhamukaphi lo baba? No phela Ngoba mbumbulu. Simngaki mina eminyaka. Kufanele unetho usikhothe akusola usikhotheni lento le. Sangena isikhotheni ungibiza isikhotheni baba kathi ngicela kuwa athi Mbali. ingane zongitshesa ukhulisa ingane kanje. Ningiphoqelani kanje emphakathini nginithanda kanje ingane zami. nimbiza nangomntungu Hey wena. Ngizonithatha ngihambe nani ngiyohlala nani eGoli. Awu baba mina ngiyafunda nje. NaseGoli ikhona ikona. Namhlanje ukukhuluma kuphelile. Uzokhumbula udaba lukaMbali noThando. La khona ebesenza i-episode umamkhulu abezobalanda ngoba sebehlala noSibu. uSibu oqale wathandana noMbali. Uthe sathandana noMbali uMbali olanda udadewabo okunguThando. Kuthe kusenjalo uSibu wavele wathandana nabo bobabili. Uyezwa? Anibona abafazi bakhe. Yeso babona phela senemali sobayibona mase nemali. yabona Kubalulekile injabulo yethu yabona abantu la ekhaya. yabona abantu bafana abafazi babo bangihleli nabo ngoba ngiyabanakekela yonke into abayidingayo ngiyabanika into abayifunayo imali befuna ke saluni ngiyabanika ukudla. Namhlanje na ke ubaba wabo okumabaso uyibukile ishow yamcasula kakhulu uthi uze wafonelwa ngisho abafo wabo ubaba lezingane bathi mbulaze bathi mabaso uyivuma kanjani into enje. Umabaso wasuka eGoli wa driver from eGoli ezeThekwini. Umabaso uthe mayifika ngoba esuka eGoli uthi ingane ubengasayithola engcingweni. Uthe mayifika la wathi Nyoni TV wathi malandele awungikhombise la kuhlala khona lo mpana. Kuningi ke ubaba Mabaso afuna ukukuthola kodwa asitshele kona uthe ingane zakho uzoyilanda ubuyela nazo eGoli. Lo nibekelelayo ke noma lo phambi kwenu ke umalandela la suka sithi khona amalanda landelane no. Siyanthanda lapho babukeli emakhaya niqhubeka nisubscribe ni follow ku Facebook @Nyoni TV ku TikTok @Nyoni TV. Siyanthanda kakhulu. Awu enjoy nansi episode ngiyalibonga ithuba. Danko. Sanibonani babukeli beNyoni TV. Usiphamandla Mabaso lo nibingelela endaweni yaseScott. Nginibingelela njena ingoba ngithola ingcingo lapha eningi kakhulu lapha abafowethu nongizala bengifonela emakhaya bengitshela ukuthi izingane zami zivela kuNyoni TV zigipitile kuphi angazi kuphi kodwa izigipitile nosikhotheni angazi ukuthi kuphi. So manje nginaleyo pressure manje ukuthi abantu bangifonela ukuthi izingane zami zikuphi zi-right yini. Ngiyazama ngiyaxhumana nezingane zami kodwa ngiphinde angixhumani kahle ngoba ngumuntu oshayelayo ngishayela ama-truck inkampani yami iseGoli nginokuphuma ke eSouth Africa ngabikho eSouth Africa. Umuntu engixhumana naye kakhulu uSibali wami uye ohlala nazo lezi zingane. So mangimfonela uSibali uthi izingane akazazi ukuthi ziphi zimehlule izingane. Mangithi ngiyasifonela ngizithola izingane. So ngike ngafonela lo abantu lo mfana lo bathi umalandela weNyoni TV ukuthi akakangincede ukuthi ke ngixhumane nezingane zami ngiyobheka ngiyolanda izingane zami lapho kulo sikhotheni lo esihleli kuye lapha engazi ukuthi kuphi. So ingicasule kakhulu le nto leyo ngoba manje ngithola amafoni sengifonela amafoni ziphi izingane usibonile izingane mina ngisiye umuntu walezi zinto lezi o social media angiyibuki le nto leyo mina. So manje ingicasule kakhulu le nto leyo ukuthi izingane zami zibonakala kuNyoni TV zigipitile zombili zihlala nomfana zombili. So ngiyacela i-off emsebenzini ukuthi ngicela lo mfana lona umalandela oNyoni TV ukuthi akangiphelezela ngilandise izingane zami lapha la zikho nongibonisa zona. Yabo. Umfonela uMabaso and location phela ithi khona la. Xa ukuthi ke angamboni. Mabaso
Hayi noma ungavela ungeneke bamabazi. Okay. Yazi ke sibaleke sibone ukuthi Hey. siphatheleni indlela. Yeah. Hey, hamba kahle ke kodwa. Hayi kuyanceka mfana kunjani kuwe? Hayi siyabonga baba. Hey, sasilahleka yile mgoqela ngaphakathi silahlwe lento le location. Hayi. Oh, lo mfazi omlungu lona phela. Hey, isiduku sawuyena. Nawe uphinde akhuluma izinto zakhe nje. Hey. Uke kwalaleka kodwa nje usuke eGoli nje. Akulalekile ndodana kodwa ke bengikhathele manje. Ufike nini kwesikhathi nje mawucabanga? Ngifike cishe izolo ngo5 to 6. Ntamba Hayi kodwa kuphumulekile. Hayi kuphumulekile ndodana. Kuphumulekile phela. Hey, iyo ke nje le nkanankana esibhekene nayo leya lezi ingane yambala. Hey. Mfana Hey. lezi ingane angazi zingenwe yini. Angazi zingenwe yini. Hayi ngoba uzame kakhulu umamkhulu wabo. Sasihamba naye exakekile ingane engazitholi. Hayi. Hayi masifika yilo mfana hayi wasisa le nawasisa le. Hey, kwangalunga lutho. Uyanqaba nalezi ngane. Hayi uyanqaba futhi nazo uyabona ukuthi ngathi khona into ayidlisa zona lo mfana lezi ngane. Hayi Ngoba kwaba yizona ezazi zamthatha isho ingaphelile ukukhuluma ngingaphelile. Zamthatha. Zamdonza zathi hayi sibuyeleni ngaphakathi ngoba labantu bayasibhedela ayikho kahle lento abasibizele yona. Hayi kunqaba zona noma unqaba lo mfana? Kunqaba zona ngithi ngikusho mina nje. Lo mfana indlela engambona eyiyo nengimaze eyiyo. Engifise ngazokuthi mhlambe ukuze lento ilungiseke kahle wehlisa umoya. Wehlisa umoya ngoba lo mfana udelele kakhulu and lezi ingane kuyakhombisa ukuthi aziyimisele enhlobo ukuthi zibuye ihlale ekhaya noma ihlale nabazali zibone impilo yazo iphelele. Ngazibuza ukuthi nesiqiniseko salento eniyenzayo. Hayi. Kwanje ngazibona noma ayikho into eyalunga. Ayikho. Azilali nje lutho lezi ngane. Lutho. Manje lo mfana uthi uyeyisa. Edelela kakhulu ikhanda lakhe nje lihlaza. Uzombona futhi mase sefika la. Hayi. Uzombona mase sefika. Ngizoyehlisa umoya ndodana kodwa ke ngaze ngadelwa ngumfana mina ngiyinsizwa ziyangazi insizwa ngakithi. Kuzofanele acacise angitshela ukuthi ungidelela ngezingakho ulobolile lezi ngane zamanje njengoba ekhiphithi zasombili nje. Ey. Wawubuza noma mkhulu lo mbuzo Mabaso ukuthi akazi ngisho iqhudi kodwa manje uyadideka lezi ngane noma ihlanya ngale kanje. Mina into engiyibukayo njengoba ngisho nje namanje lezi ngane ngiyasola ukuthi khona into ezidlayo khona into abahlangene ngayo. Khona into abayidlayo. Ikhona into abayidlayo. Lezi ngane ngangithi mina mhlawumbe zizothi mayifika zibona umamkhulu wazo. Inhlonipho ibuye zehlisa umoya kukhulu. Mina into eyenzeka ngalelala ngangayilindele. Futhi nami kube ngangazi ukuthi isimo socela siba nje mhlawumbe ngangizozama ukuthi ngiqhamuke nelinye iqhinga lokubaqhamukela. So nje manje ake simfonele ngizofonela yena lo mfana eze nazo lezi ngane. Angazi kodwa noma uzovuma yini. Mhlawumbe sike sithi nje ya ndodana lezi ngane zanamhlanje ziyehlula azilaleli. Zidlana nalezi zinto lezi sezadliwa futhi. Kodwa nami ngithi akulungile ngizi nami zehlule mina ke. Ngathiwa ingane ngaziyekelela. Hey sawubona Mabula. Hamba kanjani? Ngikhona hamba kanjani? Sure. Ngoba fangazi le number noma usanawo yini kodwa ukhuluma noMalandela. Balandela. Ya. Ngikwazi uba ubalandela wakini. Umalandela mfethu uMalandela ngithi benginawe la last week ngihamba noma Nami ke plus kunami ke. ngihamba nomamkhulu umamkhulu kaMbali noThando. Wena lona ufuna ungithathela intombazana. Hayi bafeke ubeka kamodza ngangifuna ukuyithatha zayizolanda umzali wazi ingane. Usufunani ke manje yini ufunayo manje tshela mina ngoba ngakhuluma kwaphela yini ufunayo ke manje. Hayi mfethu bekufisa ke sithi nje uxoxa kancane nje sithi ukudlana indlebe mbijana ngoba nami hayi ukuthi kahle kahle bengiqonda ukuzala ngiqhamuka ngapha eTown ezasi benginyukela ngapha ngase Overport so base ngithi hayi ngoba nakho ngidlula la ngicela mhlawumbe ke uvele mfethu sithi nje uxoxa kancane nangoke into cha hayi no weMabula buka bafo mina ngenzela ukuthi mfethu singathi masihlangana ngelinye ilanga ukuthi usuhlangana nawe nomuntu oyisitha sakho so nami ngithe ngoba ngidlula la ngisase ukuchecka nje mfethu vele since sagcinana ngale yandlela ke
Hayi ngiyi-1 bafo ngihamba ngedwa. Angezwa bafo ngicela ngiphindele. Angithi ngiyasho ukuthi bafo ngiqhamuke etown ngiyangapha ngase-Overport. So sengidlula la ngakuwena ngiyabona ukuthi awunakho ukwesamabura. So ungazwakala nje bafo ngihamba ngedwa. Ayikho inkinga mfethu ngiyenza manje. Awubaphathi umbali benothandwa. Hayi asibayeke umbali, bayeke nje umbali. Wena uzoqondana nami ukhulume nami usho kushoyo mina ngifike ngibatshele uma ngifika endlini ntambama. Hayi ayikho into engizoyikhuluma, ayikho into engizoyizela nabo lapho kwena. Hawu bafo. Hayi no okay ungashayisa ke mfethu. Hayi angifuni ngempela mfowethu, hayi angifuni. Hayi no anginankinga woza mfethu. Sure mfethu, sure. Hey Mabula. Hayi into yakho Khamba kanjani? Hayi kuba right mfethu. Mfethu manje ubapho lo hamba naye lapha. No cha phela kubalekile. No woza la, shayisa la. Manje na vele uzokwenza nje, mawubona umuntu nje emotini uzokwenza nje. Phela mfethu ngithi uhamba nalo, Bengeke ngiyenze leyo nto mngani nami, khamba kahle. Hawu right mfethu. Ya. Kuyitori zakho nje. Yini bathini abantu? Hayi mfethu ba right abantu abanankinga mfethu. Baphethe kahle, bahleli kahle mfethu mina mfethu. Uyazi mfethu baphethe kahle. Imake we ake ngibuze uMabula. Angifuni bafa sixabane vele. Mina nawe ngeke sixabane, yabo? Bathi ngifuna ukuchecka mina ukuthi lento mfethu uzimisela ukuyenza izinto esikhathi esingakanani. Yabo manje u2025 next year u2026, 2027, 2028. Wena kule period nje yobuhleli nabo uzimisele ngani? Awuzobonakala mfethu, uzobonakala mfethu. Ngoba ngihleli nawo abantu ngiyahlanganisa nami ngasipani, ngiyahlanganisa labantu ngiyazobona mfethu. Okay. Mama ngicela usondele. Ubani yana mfethu? Ngicela usondele. Hayi no Mfethu ungayenzi lo. Mabaso. Yeah, ndodana. uMabura lo usibu. Lo hlele nombali benothando. Mabura ubaba kaMbali benothando. Hayi bo. Hayi ngiyazi ke leyo. Aze bengitshela ngisho ungitshela kancane nje ngoma wako ubaba wabo. Ngoba uthuku akaze nje lokhuluma wabo mhlawumbe ukhona baqala ukubona ubaba wabo. Uzolanda ingane zakhe. Wemnumzane. Ziphi ingane zami? Hayi bokuqala awumi baba ukuqala baba hayi uthi mhlawumbe ngihloniphi yabo ngize nje ngihlonipho baba kahle nje. Ukuqala ngiyakuhlonipha kodwa manje yabo indlela usungibuza ngayo uthi ziphi ingane zakhe ngathi manje mhlawumbe khona mhlawumbe okurongo engikwenzayo. Ingane zakho ikhona ngihleli nazo ngihleli kahle. Kodwa ulobolile lezi ngane zami njengoba ukukipita izenzo zombili nje ulobolile. Uthini manje uhleli kahle nazo? Thema lami. Hayi thema lami hayi kanjalo thema lami. Yabona abantu yabo hayi ukuthi angihloniphi. Ngiyahlonipha thana. Kodwa phela hayi kanjalo. Yabo ingane zakho mina ngihleli nazo ngiphethe kahle ziyadla ngibona uke sonke leso sikhathi lezo lezi ngane lezi ngiphila nazo. Akufuni wena lo. Uma ukusulwa nje thana. Hawu ngitshele thana uke sonke lesikhathi. Akufuni wena lo. Akufuni mina. Dokolgayo lo wena lolo. Uthunyolo mamkhulu kahle nawe. Uthunyiwe kahle nawe. Iziphi ingane zami? Angiphendule nje lapho lo mbuzo ziphi ingane zami? Thema lami. Ukuthatha apho ukipita nengane zami zombili wena. Thema lami ngikipitile ngoba ngikipitile ingane bengahleli kahle athi noma mkhulu. Ingane bengahleli kahle noma mkhulu ngayithatha mina ngahlala nazo. Wena ubuke ebusonke leso sikhathi leso mina ngidlala indima yakho. Wemfana, ngithi akufuni wena lo. Ngithi akufuni wena lo. Akufuni mina. Ngithi akufuni wena lo. Kanjani? Awulende ingane zami uze nazo la. Woza nalezi ngane uze nazo la. Ukukhuluma nazo. I know Mabula silanda. Hayi mfethu ngenze lo nto mfethu. For ukuhlonipha ubaba ngicela uhlonipha time ukunalo lise naye attitude mina lezi nje hayi ngeke thema lami. Wemfana, ngamula mina ngithi ngithini? Ngizokuthathelela wena ngithi ngithini? Time ngewenze lo nto. Ngithelanda lezi ngane. Thema lami. Ngithelanda lezi ngane. Ngeke ngenze lo nto le. Mfethu ambona lo muntu ongisele naye la ngisele lezitolo. Yambona umuntu manje ukuthi uswenzani manje. Njengoba uthi ngiqhafuna mfethu. Uyeyisa mfana. Into manje soyibukanisa nabantu bamabaso.
bafethu mosana Empesi yena umuntu akuvela lahlusele izitori vele. no bafethu bamabasi mosana kuyenza lento and isithembisene bamabasi ukuthi solungisa Khuza lo Sikhotheni. yabo sithembisene solungisa Khuza lo Sikhotheni akhuluma. Indawo ngasekhaya mina ngizangabi. No. Abizos ostova bekwenze something No, beqobe lonke nawe futhi kwamanje unezitori. mafethu ukuyenza ibe short le landinga ukuyenza nje ibe short landinga and akuzuba imali akuzuba right yabo lo baba bafuna azokwenza ayizuba mnandi landinga mfethu Empesi yabona No, bala. empesi indawo empesi. no ngicela ubalanga Imanje ongibalanda kahle ufuna uhamba nabo uzobathatha manje hamba nabo manje. no akithi kakhulu nje manje and lento enokubambana manje iyona lesidala iflop yabo noma bafonele ungabalanga ungayibona ngicela bafonele manje bafonele Empesi yabona empesi yabo bese simkhuze lo baba bese angayenzi into ayenzayo. hayi mina ngisiza wena Yini ukangimashe ungimazi. no ngicela ufone ngicela wenze into engisho Mashe ungimazi. Uqale baba ngimangimali ngimashe no imali baba wena empesi. imali Uzongazi namhlanje. Angazi lo baba. Uzongazi namhlanje. Awungayisho into ethi. Ngithi uzongazi namhlanje. Uyeyisa wena mfana. Uzozibona uzokhipha inkomo ngamashumi amabili nambili ngalizingane. mabasa ngicela ume ngapha ngicela ume ngapha ngicela uzama ubafonela fona nje manje Njoba ukhuluma into oyithanda nje uzolobola zombili lezingane. ahlisa umoya baba Nakhomisile inhlonipho kodwa manje wena usuyabona time. Yes. Lo mbani. Lalela phela ngicanise la no Nsando. Sekufike ulunye uhlanya la elifana nsene mamkhulu wakho la nize ngizonitshela mase nifike la ngiphuthuma. Owuzela. yabona mfethu awukwazi yabona manje namanje usaqhubeka nobwrong awukwazi Ubiza mina ngohlanje. Ubiza mina ngohlanje. no bamabaso Ubiza mina ngohlanje. Ubiza mina ngohlanje. Ubiza mina ngohlanje. Ubiza mina ngohlanje wena. Hayi mfethu. Ngizokubulala mfana wami yazi. Uzozilobona lezi ngane wena mfana. Hayi time. Uzozilobona lezi ngane. imane bamabaso akona isivumelane ngako lokhu kwasekwenzeka Ilungile nje oba lo Sikhotheni ngibiza ngohlanje. akona Ulungile nje ngibiza ngohlanje. masukuphuma uphuma uyapi manje uphuma uyapi Angishaya. uqale lento le Yabona mfethu yazi indaba. Angifuni bengathi manje ngigcwala mfethu yabo. uphuma Uzokwenzani? Angifuni bengathi ngigcwala. Uzokwenzani? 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 Angase ngasho ngeke ngishaye Sikhotheni ongaka. bese ungene emoto Engishaye Sikhotheni ongaka onje mina. Sikhotheni lo. ngena Ngizobanjwa yini? Ngizobanjwa yini ngokushaya? bamabaso hima Ngizokubulala mfana wami. Ngizokubulala wena. Yes. Yini yona le? awuthi kubambele ifoni yakho Bese la vele phone mfethu. hayi akubambe uma nawe unemqondo eminingi inkingi hayi ifoni yakho uzoyithola mase siqedile uwe mfethu oyifakile Mfethu ngiyazi. ifoni yakho uzoyithola mase siqedile Mfethu lo baba simthathaphi lo baba. angathi uyachaza ukuthi ubaba wami Ukuthole kanjani la mfethu la mfethu lezi ngiselana inkingi uqala ngisela noma mkhulu wabo la nezitori. Namanje ngisela nobaba wabo engamazi abampumpulu. Uqhamukaphi lo baba? No, phela- Ngubaba Mbumbulu. Simngaki mina iminyaka ngihlala lezi ngane. Ulala ingane zami ngobulala ingane zami ngubaba Mbumbulu. Kusho ukuthi lento iyasabisa ingane zami lento. Naba bese. Lento le iyasabisa ingane zami lento. Uzothando naba bezombala. Ubala amagama akho mfana. Mina ngizokunqamula wonke amathamba khona emzimbeni. Wonke amathamba khona emzimbeni ngizokunqamula wona. Delelo mfana ongaka mina. Yes. hayi wozani Ngizokuphinda futhi ngoba uyasangana. Ngizokuphinda futhi. wozani Ingane zami madoda. ubaba wena ngengithi uyena cha wozani phela ufuna ukukhuluma nani wozani sengirani Besine baba wakho la sifuna ngishaya impama. Bayangibhula manje imali la ukuthi ubaba wakho la uyangishaya ngishaya impama. Uzobuyisa ngami uyinhlenza. Uyangazi ukuthi Manyala mani la wena wenza. hayi ngicela nje uma la Manyala mani la wena wenza ngiyanibuza. Senungihlahlela amehlo. ngibenza nje. Dodwa umuntu wenza ngibali. Yini nishoda ngayo?
khulumani yini nishoda ngayo Sondliwa yimina lezi ngane, sondliwa yimina. Hey, shut up wena. Awukahle sibo. Awukahle sibo. anginondli nini yini nishoda ngayo dodinga uniphule nenzayo imali ngifaka inyanga nenyanga masimba mali leyo nenzayo Sondliwa yimina, ifakaphi sondliwa yimina ingane. Sibo awukahle mfethu. ningidalisa nalento le yini lento le yini lento le yini le mbali ngoba umdala wena dodimo lo wenzayo kuthini kuwe muhleli nokukipela nosisi wakho emfanweni yethu usikhothe akusona usikhotheni lento le Asangene isikhotheni, ungibiza isikhotheni baba kade ngicisa kuwa Mbali. athi ingane zongitshesa ngosikhotheni. Uyikhulisa ingane kanjani mfethu? usuzuyeke nesikole wena Angisekanga mama Sithole. ufunda kanjani Ngiyafunda baba. yini nishoda ngayo mantombazana ngitsheleni Lutho baba. phona amasimbe niwenza niwenzelani Baba saxolile. niwenzelani lamasimbe niwenzayo ngiyamfonela Antoni uthi akanazi nimehlulile ngikipitile nalento le Uyazi umamkhulu uyena owenza yonke le. ubani Umamkhulu wenzani mamkhulu uyena osibeka kusona sonke lesi simo sekusona. khuluma phela kwenzeni ngiyakubuza mani Kuningi baba, kuningi. Yena asho ngolutho kuwena. ayi mina ungitshela ukuthi animlaleli nina animlaleli inhlobo akanazi ukuthi nikuphi Hawu sekuyimina manje. uyezwa Sekuyimina. Wawungathandi wena. yini ungandizanga wedwa washiya ingane Hayi Yini ungandizanga wedwa? Uyena owangitshela ukuthi wayengekho right. Ngenzela ekhaya mama. Oh wawuhleli kahle wena nomamkhulu. Angani wena ohlezi ungichiphizela njengoba uchiphiza namanje. ningiphoqelani kanjena Hawu. ningiphoqelani kanjena ngifonelwa abafowethu omzala bangifonela bathi ingane zami zigcwele emafonini zikipite nomfana Baba saxolile. masimba manje ningenzela wona mani Baba saxolile. ningiphoqelani kanjena emphakathini nginithanda kanje ngane zami Mtunga. Nimbiza nangomtungu, nimbiza nangomtungu. yeyi wena Ahle mama. ukubuye futhi wena la ukubuye futhi wena la Ulazi siyaqala. izonilobola lento le izonilobola ngani khona kanje njoba inje lento izonilobola ngani lento izonilobola yini lento le lo majazana lizonilobola Kodwa umbulazi yena uqhamuka sonke lesi sikhathi ngoba baba nawe kade sagcina. angithi yazi ndodakazi ukuthi ngiyasebenza wazi ngathi ngishayela ama-truck nokuphuma e-South Africa Kodwa baba njengoba usebenza ke pho indaba thina singakwazi lokho njengengane zakho waphela ubaba mayesebenza usebenzela ukondla ingane zakhe. Thina awukwazi usendele imali, awenzi lutho. u-Antweni ngifaka inyanga nenyanga kuye imali angazi ngajampisa inyanga yodwa ngayifaka imali mina Wethando uyakwazi wona lokho? Anti bengasinikisini imali. benginganiki lutho Nazi. Thina mbulaza awusondi. Awusondi nje baba ngaqolisa ukusho kanjalo. Kodwa usibule uyena umuntu osiphilisayo. Ngoba umamkhulu nje na akasizi ngalokho saze sahamba ngamthatha nawe Thando ngahlala. Ngicela ukungena kancane. Ngicela ukungena. Thando mbali. Manje umuntu mayingabe ukuthi umzali wakhe khona isikhathi la imali angayifaka ngakhona. Uchaza ukuthi ishiyekini uyohlala kaMfana. Bangaka abantu abanabazali abangasebenzi at all. Unomzali ongasebenzi chaza ukuthi hamba uyohlala kaMfana ngoba umzali wakhe akasebenzi. Cha chazi lokho. Nina bongana ukuthi at least ikhona inyanga la imali ekifakwe khona. Ayikazi ukuthi uthini imali. Asiyazi thina imali yababa. Mina ngiyaxayeka ubaba mase qhamuke sesishumi sesinje. bantu abami angikazi ngingayifaki inyanga nenyanga kusho ukuthi umamkhulweni kuzofuna atholakale umamkhulweni achaze ukuthi Thina baba sagcina uhamba nje. Usicheck. manje into ezithi ngifoneli yini into ngingifoneli ngitshela ukuthi niphila lempilo wayini ngifoneli nisho ukuthi Wena baba indaba ungabuye ekhaya wena. Awubuye ngani? sengichazile ndodakazi ukuthi Unini wena wahamba? Unini wena Kade wahamba? wahamba baba. Uthi niyabuya ekhaya ngabe kade wabona. Kodwa imali into ebalekile ukuthi imali ngiyifaka okubalekile ilokho Uzayifaka siyazi thina. Yena ubaba ngabuye ingane ekhaya ayazuthune ingane. Ubaba yena wenziwa yini ukuthi afake imali kumamkhulu ngikhona mina ngimdala. Unani ikhadumbali. ngayifaka phela ngaqala ukufaka imali kumamkhulu wakho ngoba nawe wawusemncane ungizwa kahle Umdala baba. ye wayesemncane phela ngaleso sikhathi Manje manje baba na. angithi manje sengizoshintsha manje ngiyifake kuyimali ngoba sengitholile ukuthi umamkhulu umdala umbani. Banini sasihlupheka thina baba. Okay,
umbuzo wami nake namchazela ingenkinga yemali mhlawumbe ayifana. Abakazi. Abakazi. Akazi nayo babatshengisa ukuba umuntu onekhema usifonela nje. Nina ke nangingayikhuluma yini kuyena le yemali. Uma uthi khona la ninganelisekile khona ngemali, nangingayikhuluma. Ukuthi thina vela kukho kuhle sikwaziyo ngoba besale sakuzo. Oh, okay, kukho lokungekho kuhle nikwaziyo ngoba bweni. Lokho kunigunya ukuthi abani ohlala kaMfana. Kubuka ngihlale noSibu. Kuchaza lokho. Nithandana naye nobabili. I-right lo nto bafethu. Akuchazi lo. Mina ngingangani ningakhuluma nami nanoma yini ngingangani. Baningi ngaba abantu abanobaba abangasebenzi inyanga from January to December from January to December imali abayithola. Awukahle mfethu. Wena awukahle mfethu. Ubaba awukahle mfethu. Ubaba. Hey, khuzani lento le. Ubaba, fanele uza kahle. Khuzani lento le. Kahle, hayi ukuthi afuna ukuthi azosibisa, afuna ukungishaya. Uyimanje usefike wangishaya. Ayifunakala nje, ngamela ngabe izinja. Ngisengakuphinda futhi. Ngisengakuphinda nawo okahle manje. Ngisengakuphinda. Yewena. Ufuna ukubonana wena? Hayi uthi Ufuna ukubonana? hayi baba uthi phela uthi ungishaya. Uthi hayi uthi ungishaya. Ngicela ungagadli. Ngicela ungagadli. Awangishaya. Ivulele emlonyeni lento. Kahle wena, mina ukhuluma. Siyacela Mbulazi Awuhlale emotini, awungene emotini. Awuhlale lapho mfethu. Lento nizoyibulala le. Ngoba qala mangathi ngifuna inkomo ezu22 ngeke ikhiphe lento le. Obheke nibahle kanjani? Uwa uhlale phansi. Usakhuluma nengane zakhe nje ubaba. Yasinongqolo bese indawo ngqolo bese indawo. Hayi ayikho indaba la. Ayikho indaba la. Ayikho indaba la. Hawu, ayikho nje indaba. Ngane zami. Anikhulume. Mbulazi. Awu anisayithandi manje. Wena ungenaphi? Anisayithandi. Ungenaphi wena? Asiyithandi baba. Kusho ukuthi mangabe ningayithandi nizokwenza lento engizoyisho manje. Yebo baba. Ngizonithatha ngihambe nani ngiyohlala nani eGoli. Awu baba mina ngiyafunda nje. NaseGoli izikhona izikole. Baba Okusho ukuthi ufuna ukuqhubeka ukiphe nalo mfana. Ngiyohlala esikoleni phela baba. Mina ngiyafunda. Hayi kodwa lo mbono mina ngiyawuthanda Mbulazi. Uthanda kubani? Mina ngiyenzani ngoba ngiyafunda. Ngiyawuthanda lo mbono Mbulazi. Ngiyafunda mina. Hayi ukuthi nani indlela nje nakhuluma ngayo sigcina ukubala ayizange ikhombise ukuthi nini. Bese ngiyakhuluma nawe phela kuthina nawe. Bese ngiyakhuluma nje nawe baba Mina ngazi nje ngempela ukuthi ngoba phela nami ngiyasebenza la mase sengisuka manje ngiyohlala le eGoli ngizokwenza njani. Uzongitshela ukuthi uhola malini la usebenza khona. Uzongitshela ukuthi uhola malini la usebenza khona. Ngizokunika inyanga nenyanga uhlezi phansi eGoli. NaseGoli kuyasetshenzwa futhi. Bengiveli ngininika ngithi uanti wena obengayikhiphi imali umamkhulu. Baba imali yakhe asiyazi. Uyangizwa kodwa mangithi umamkhulu naye sizodlula kuye masisuka la. Achaza ukuthi imali ebengiyifaka inyanga nenyanga ubeyenzani. Uphi yena umamkhulu ngoba uyena wayefike nalabantu eqaleni manje usalele. Ngimfonelile ngathi akeze wathi ubhizi. Masisuka la sizodlula kuye umamkhulu. umamkhulu. Ngakho ke ubhizi ngoba uyazi yena ukuthi kuzokwenzala nizovela amahlaza akho namhlanje. Namanje ke sisazodlula kuya ngithi ukuze nizoyeka lezi inkulumo ngithi angenifakile mina. Angazi angangayifaki imali mina. Nginithanda kabi bantu. Selokhu kwahamba uma wenu nje ngiyayifaka imali kumamkhulu. Uyeke okhohlakele. Wena umazi kahle baba uthi ukhohlakele point indaba imali efakena. Ngithi uyokhohlakele ngoba benganiniki imali mina bengifaka ukuthi imali. Futhi uthi uyena umamkhulu abulala umama indaba imali buyifake kuyena wena. Ayi angikwazi ke lokho. Hayi baba uyazi umali bebheka kade wayisho leyo nto uyazi. Into leyo engenabufakazi bayo. Hawu baba. Ngeke ngiyifakaze lo. Ngaboshwa nokuboshwa bangathi uye wabulala uma wena. Hawu baba usakwazi lokho manje. Ngazi kanjani? Hayi wena baba khonto ehlanganisile nomamkhulu ngeke. Ngane zami. Into enizoyenza manje nje uthatha ikhwama nifake emotweni sihamba siye eGoli. Okay, enye into ebalo babweni bakhe. Uthi babakho uzosho ukuthi uhola malini emsebenzini. Mina ke ngiyafunda. Hayi ikole ikhona nje eGoli. Ikhona nje ikole eGoli. Hey, Thando. Shut up man. Hawu baba. Thando. Manje uvumela nale nto naku uthi awuhambi mos ngihlale naye baba ngiyohlala esikoleni nje mina ngeke ngikwazi ukuya eGoli ngifunda lana wena uthi umbulazi imali oyihola emsebenzini uzokunikeza injengoba injalo uhleli phansi ayumbale wena uthi uzothola isikole hayi mina ngeke ngizinto isikole noma ngabe uthola 15 uhola 15000 ngenyanga
Ngizokunika lo Hamba 15,000. naye-ke baba Hayi, Khapha uMbali. ngisihamba. mina ngizoyikhola kanjani leyo nto? Abantu ukhona malini. Ngizoyikhola kanjani leyo nto mina baba? Ngoba akukho mina baba engikwaziyo okuhle ngawe mina. Njengoba sengimngaka nje. Ngimthathe udadewethu ngoba ubehlupheka. Uma mkhulu thina bengasiphethe kahle akaze asinikeze imali. Okay. Manje angazi noma lokho kushoyo ngikuthembe yini ukuthi ubuyifaka imali. Okay. Uzosithatha usise egoli sifike sihlupheke West End lokho esihlupheka manje. ngithe kuyini masisuka manje la siyahamba siyodlula kumamkhulu wenu achaza ukuthi imali nginifakela yona inyanga nenyanga Thina ubenze sibhekwa njani amakhamera manje Babe, sibukwa abantu. bengasabuyi ngani Uma mkhulu manje? yena uzobe esayikhuluma emakhoneni lezo indaba lezo. vele beniphambi kwamakhamera ukuze nginibone nami lenkundleni zokuxhumana nginibone niphambi kwamakhamera ngifonela abantu ngapha nangapha Kodwa yena phela ungabuyeli lapho 15 years wena baba. 15 years. Abahambi abayi nawe ukuthi egoli. Awonje baba lokho ke. Usungizalini. Yena bese cha bese hayi kusini. Ngiyabona nje. Ngabona. khethanike nikhetha mina noma nikhetha lo mfana ubaba lona. nikhetha mina noma nikhetha lo mfana Unehlisa umoya. Wena kusama manje awusazoba namuntu wena. Ayikho ke lento ishow. Ufuna ngifane nawe. Hayibo lo baba. No, baba ngicela ukuze mhlawumbe sibalekeni ake kuvunyelwana ngento eyi-1 njengamanje. Ikuphi okufanele kwenzeke baba? mfana wami hayi into esivumelana ngayo la mina Yebo, mzalwa lezi ngane ngithi Mbulazi. azilandi izikhwama zazo endlini zingene emotweni siyahamba siye eGoli la siyakhona yiloko engikushoyo nasegoli zikhona izikole Hayi akube njalo. yiloko engikushoyo njengamanje lokho engikushoyo okuzokwenzeka Baba uhlanu bane egoli. Hayi akube njalo. Uhlanu bane egoli baba lo sesohlala yena naye futhi ozofika sihlukumeza. uzobona phambili eGoli makuthi kanjani ngizoniqashela indawo yenodwa nizohlala khona mama ucathi mhlambe nizohlukumeza ingane zami nginithanda kabi angifuni nani nginithanda kabi Uhlukumezeka kakhulu. nginithanda kabi asilungiseke amaphutha ke enzekile asilungisene amaphutha enzekile Naye ke kodwa baba uSibu uyena umuntu osenze sabangconana empilweni. Ngoba besingekho right. Kwayiwona lo msebenzi engisebenzayo ngawuthola ngayo uSibu. Usibona nje sinje uyena uSibu naye lo angimazi ukuthi usephikelani ngami ngoba wayengikhalela. Ngoba ikhona into ayenzile. ngimbongeni ingidelele kabi lento le ngimbongeni ingidelele kabi lento le ingibiza ngohlanya ingibize ngohlanya le ngiyahlanya mina Hayi ngamxolisela ngalapho baba. Bero nginawe Sibu umbizelani baba ngohlanje. Hayi na ufika wenza into engayazi la ufika WhatsApp etha. Hayi hawu. angijamuza Ufuna ungishoyo. angijamuza Umoya ubaba phela lo. manibhekile inganilobola lento nje sengibuza wena ngoba usumdadlana usukhulakhulile wena manibhekile inganilobola lento le Wayethembisa kanjalo baba. uyasebenza ayidla ama drugs lento pho inobusungu wena uyidla ama drugs Hayi akawadli baba. nilanda ikhwama endlini ningena emotweni siyahamba siyeGoli Manje baba. manje Baba mhlawumbe ungasishiyela imali ke mhlawumbe ukuthi sikulandele. lalelani Ngeke ufike Lalelani. manje uthi asambe manje. lalelani Hayi ngeke. nizongilalela kodwa Baba sengilale. nizongilalela yini Asikulalele mfethu. nithathe namba nothathe ikhwama endlini njengamanje Manje nifake emotweni Manje sihamba baba. noma abanigezile niyogeza eGoli akhona manzi eGoli Hayi baba ngeke. Umbali uzona ngeke nginishiye la umbali. ngeke nginishiye ninalo kulo mfana Uzosana noSibu wena. Nje mina. Ufuna ukusana noSibu? Angenzani noSibu? Mina Hey, Boy, Thando, indaba hey, usahambe mina kuphela. hey. Yabo isikhathi mfethu sisebenza ngesikhathi. Baba. Sifuna ukuhamba sisebenza ngesikhathi. landani ikhwama Anenze nje into eyi-1. Baba mina ngiyafuna. landani ikhwama mabe nifuna abafana bakhona naseGoli ngoba sengibone ukuthi anifuni ukuhamba nje nihlalele lento le yes sis man Ngiyena baba Ufuna abafana usibona. manje. Naku. No, Ngeke beze befana noSibu. USibu futhi uyabeka imali. Usumthela abafana. Uyabeka imali Mhlawumbe uSibu. khona iBE lapha phambili. Yokuthi ngilotshole. yabo manje sikhuluma into eyodwa emile. Sikhuluma into emile. Labo bafana basegoli nje bazofike bedlale ngathi uSibu siphethe. hamba nolanda ikhwama hamba nolanda ikhwama endlini Kanungena. hey hamba nolanda ikhwama endlini Banandi ikhwama. Thando Thando. Thando Thando Baba. Thando Baba ngiyakho. Thando Baba na. hamba nolanda ikhwama mbali hamba nolanda ikhwama endlini Hayi ngeke mbali mina ngeke. sengikhulumile ngiqedile mina Baba ngeke. sengikhulumile ngiqedile mina Wena. sengikhulumile ngiqedile mina nilanda ikhwama endlini siyahamba seGoli lamanyala lawo lamanyala niwenzayo ngeke ngizingwamele mina lamanyala nje niwenzayo
Awubheke izingane ezinhle kanjani awubheke. Baba siyaxolisa. Awubheke. Kube yini? Nimfuzela ngamshiya uma wena. Uma wena kwasipha lapha lesihle kanje. So zama Bese nizozenza inala. Nizovolunteer nje Mbali. So hamba soyigashela baba ngeke sahlala nosuku kodwa uke goal asekuthanda. Niyangithanda mina njengoba beni. Athanda. Mina sengishilo mina niyangithanda yini njengoba wena. Niyangithanda. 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 Siyakuthanda. Hambani landa ikhwama ke. Hayibo. Nifake emotweni. Hayibo. Hamba nithathe ikhwama. Hambani landa ikhwama nifake emotweni. Mawuthi kanjani ngizoniphelezela futhi. Kodwa baba. Mawuthi kanjani ngizoniphelezela ayikho inkinga. Hambani landa. Hey. Hambani landa ikhwama. Hambani landa ikhwama endlini. Baba ngiyabhala. Lalela. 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 Lalela mhlambe khona into ongayazi wena. Nginemali mina. Baba ngiyabhala mina esikoleni. Mina nginemali mina. Uyazi? Nginemali mina, nginemali. Noma lalela. Noma kungathiwa ngiyafa namhlanje. Niyophila nani nize nihambe emhlabeni ngemali enginibekele yona. No. Ngangikwazi ukubhalisa ngomkhulweni. Ngizonibonisa ngibhalise nina kuzo zonke izinto. Ngibhalise nina. Noma kungathiwa ngiyafa namhlanje. Angeke nize nihlupheke. Landani kwa mantombazana. Ayambala mbali mntazana mbali. Ngiyabhala. Ngizofeyila Uthando uyabhala. Hayi. Siyahamba siyegoli. Baba mina Phela umzola ngiyabhala. aqede ukubhala ongcono. Wena ungenaphi? Wena ungenaphi? Siyasebenza. Mina ngiyafunda. Uba yabona babone bizethi. Mina ngiyafunda. Siyasebenza. Yebo. Abantu thathe Baba ikhwama. ngiyafunda. Zikhona ikole eGolthando. Ngiyabhala, baba. Zikhona ikole eGolthando. Baba usazozala. Zikhona ikole eGoli. Mbulazi. Bhala baba. Mhlambe- Bhala. Mbulazi. Mhlamba ayikho into abayidinga endlini. Abafese bangena emotweni. Nalokho mhlamba ayikho into. Vele mhlambe zidwedwe lezi lapha endlini bethenga lo masako nje. Ngenani emotweni sihambeni mangaba yiki Ayikho. hambani landa ikhwama ke mantombazana. Hambani. Wena uyi lapha ekhwameni. Lo akahlale lo ngoba uzofika abavimbezele lapha endlini. Yabo nje baba ngijabulisa kakhulu into ukuthi ingane noma ingahlala le mali ekade ihola emsebenzini izosho ukuthi bihola malini uyinikeze lo mali. Bancane obaba bakwazi ukwenza into efana naleyo. Uyabo bancane kakhulu ngoba ezinye zezinto engicabanga ukuthi abantu abakaze beyibheka ukuthi ingane yami ukuze ibe kulesi hayi ngenani ngala. Ngenani ngala. Ngenani. Niyangena athi nenze njani? Nazi nje ikhwama niyiphethe. Ngenani emotweni, ngenani emotweni thana, ngenani emotweni. Ngenani emotweni. Sikhulume siqedile ngenani emotweni. Ngenani emotweni. Uyabona nje nawe Thanga abafuni. Ngenani Mbali. Abafuni ukhamba. Fakeni ikhwama emotweni ngene emotweni. Sungaba wena baba nje usungabashuna ngenkalo nje abafuni ukhamba uyabona. Awuzange ngimlayishise. Abahanga. Ngenani faka ikhwama emotweni. Abahanga. Faka ikhwama emotweni ndodakazi. Faka ikhwama emotweni. Aziye emotweni ikhwama. Hamba isikhwama ke. Hey. Awuzange ngene bafike. Sengabathatha. Thando. Angizilokuvimbana nawe. Baba. Mbali. Ngenani emotweni. Baba soza ngoba. Ngenani emotweni. Baba silathini igoli. Ngenani emotweni. Kanjani la? Ngenani emotweni. Siyasebenza la bafike. Ngenani emotweni. Ngenani emotweni. Siyasebenza la. Ngenani emotweni. Ngenani emotweni. Uzowenzani? Uyafunda baba. Hey. Hey, ngene emotweni zikhona ikole eGoli. Ubani wathi ikole izilakuphe. Ziningi ikole eGoli. Bo ingane ayifuni ukuthi nifaka ngenkani kodwa. Ngenkani. Ngene emotweni sambeni. Thatha nale phone yami, uthatha ifone yami neqale nangazi uthathela. Yambani. Wenzani? Yambani. Wethando. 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 Wenzani manje? Wethando. Funda. Wethando. Baba ngiyafunda. Bo ingane ayifuni ingane. Hey, ngene emotweni manje. Baba siyakucela. Ngene emotweni. Sizoza ngokuzovakasha baba eGoli. Ngene emotweni. Ngene emotweni. Baba sizoza. Ngene emotweni. Hey. Ngifuna uba inala lo mfana. Ngifuna univolunteer la. Ngifuna univolunteer nje kulomfana mahala engakhiphanga ngisho isenti. Kungani ngihlaza kanjeni emphakathini? Angena Mbulazi.
Ukusivule leso sicapha leso. Kodwa bese wrong kodwa yabona lezi Hey, shut up wena. wrong. Ungifonele bese. Hayi bo baba hlehla mfethu awuhlehla bhuti awuhlehla mfethu awuhlehla nje. Abhayi kodwa yazini. Nizoblocker nidelete inamba zalo mfana. Baba mana. Nizoblocker nidelete inamba zalo mfana. Ziningabi ikole egoli. Awukodwa baba. Ningabi ikole egoli.